Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu phinde wasipha ukuba sivuke namhlanje. Simnikeza udumo esingeke sakwazi thina ngokwethu. Uthembekile-ke uNkulunkulu, bazalwane. Uyena owazi konke noqonda konke, ngathi ake sikhuleke. Baba, siyabonga umusa ongaka usenzela wona. Sibonga ukuvuka inyama isahlangene nomphefumulo. Sibonga Nkosi ukubona olunye usuku oluhle kangaka. Sibonga Nkosi ukuthi usiphile naleli thuba ukuthi sikhulume ngey'ndaba zakho. Nkosi, utheke ezwini lakho akuhlangene ababili noma bebathathu ngegama lakho, wena ukhona. Siyakumema-ke Nkosi sisahlangana nakuyo le nkundla egcwele konke Nkulunkulu wethu, kodwa le siyayi-sanctifya to your name. Siyenza ukuthi Nkosi ihlale ihloniphekile, ibe ngeyakho ngoba wena usuvumela ukuthi siyisebenzise. Siyacela-ke Nkosi ukuthi sisazofunda izwi lakho ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Ulandise usenze uba sizwe, sivule indlebe zikamoya, wenze inhliziyo zethu zibe nokwamukela iqiniso lakho, kuze kuthi nala singacacelwa khona Nkosi usicacisele, ngoba wena ushilo ezwini lakho ukuthi uma khona oswele ukuhlakanipha akakucele. Siphiwe lelo lungelo lokucela, nothi lokuthenga, kodwa lokucela. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Biyela izwi lakho-ke sisazolifunda, khulume ngalo njengalokhu udinga. Kungabi bikho lutho engizolishintsha nengizoli-eda ongazange wena ulifune noma ulifake. Ngiyacela-ke konke lokhu. Siyabonga Nkosi ukuthi kanye nathi thumba iy'ngqondo zethu, uyithumbele ekulalelweni kwezwi lakho. Jesu Kristu inkosi. Amen. Phinde ngibingelele bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu. Izwi esizolifunda namhlanje indaba nje ethe phecelezi nami iyangidida, kodwa nami ngizolalela uNkulunkulu esakhuluma. Sizofunda laphaya kumaHubo chapter 27, sifunde uverse 13 noverse 14. Psalms chapter 27 verse 13 and 14. Kufundeka kanjena: yeka uma bengingathembanga ukubona okuhle kaJehova ezweni labaphilayo. Bese verse 14 athi, lindela uJehova, uqine, inhliziyo yakho ime isibindi. Yebo, lindela uJehova. Izwi lakho Nkosi, sicela ukhulume ngalo uJesu Kristu inkosi. Amen. Bazalwane, isihloko sale ndaba yethu sithi mthembe uNkulunkulu usehlane, nasehlane okulo methembe uNkulunkulu. Trust God even in the wilderness. Methembe uNkulunkulu. Athi-ke uverse 14 waleli hubo esilifundile athi, lindela uJehova, uqine, inhliziyo yakho ime isibindi. Yebo, lindela uJehova. Liyini ihlane bazalwane? Silifanisa nani nje ihlane? Ihlane indawo la nje generally speaking, ihlane ila kungekho khona shelter, kungekho khona amanzi, mhlawumbe kungekho ngisho ney'hlahla ey'nkulu zokuthi zisifihle, noma mhlawumbe la kukhona khona iy'lwane zasendle, la kunotshani obungakaze busikwe. La uyabona ihlane indawo nje enganakiwe, kodwa yila kwenzeka khona izinto ey'ningi. Uyazi ukuthi ehlane ungathi uma ungabe ukude, mhlawumbe uhamba phezulu ngebhanoyi, ubone kuthule kuthe cwaka phansi, ubone utshani buvalile ney'hlahla ey'valile.
kodwa uma ngabe usuhamba phansi uzothola ukuthi khona izinto eziphilayo phakathi, lapho phansi kwezihlahla, lapho phansi kotshani, lapho emadwaleni, lapho ubona ngathi akukho lutho khona. So ihlane ila kunokuthula khona, because uma usehlane akekho ongakhuluma ilanguage yakho. Indlovu ngeke ikhulume ilanguage yakho, ulimi olukhulumayo. Inyamazane ngeke ikhulume ulimi olukhulumayo. Isilwane mhlambe lokho kuhamba ematsheni, imbila nani nani, ngeke kuze kuyikhuluma ilanguage yakho. Amanye amahlane awanazo zonke lezo zinto. Anendlala enkulu, akukho manzi, akukho shelter njengoba ngishilo. Amanye amahlane. Kunjalo-ke nasey'mpilweni zethu. Kodwa-ke engithanda ukukusho kule nkonzo yethu namhlanje ukuthi kukhona amahlane esiyingenisa kuwona thina ngokunganakekeli izwi likaNkulunkulu, mhlawumbe ngokungenzi intando kaNkulunkulu, mhlawumbe ngokungakholwa uJesu Kristu. Bese bakhona amahlane la sifakwa khona uNkulunkulu. Namhlanje-ke sizokhuluma ngalelo hlane la uNkulunkulu ekufaka khona. Uma ngabe sifunda lapha encwadini ka-Exodus chapter 13 uverse 18 wakhona. Exodus 13 verse 18. Ngicela ukuvula abazalwane bengavulile. 13 verse 18 wakhona. Ngicela nje siqale kuverse 17 khona sizozwa kahle. Kufundeka kanje. Kwathi uFaro sebavumele ukuba bahambe, abantu ukuba bahambe, uNkulunkulu akabaholanga ngendlela yasezweni lamaFilisti, noma kwakuyiyona eseduze. Ngokuba uNkulunkulu wathi funa mhlawumbe abantu bazisole ngenxa bebona impi babuyele eGibhithe. Kepha uNkulunkulu, verse 18, kepha uNkulunkulu wabagwegwisa abantu ngendlela yasehlane ngaselwandle olubovu. Abantwana bakwa-Israyeli bakhuphuka ezweni laseGibhithe behlomile. Now leli hlane uNkulunkulu sizokhumbula masihlehla ukuthi kube umzukuzuku ukuphuma kwabantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. uFaro abantu baseGibhithe badlule ey'nhluphekweni ey'nkulu kukhishwa abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Empilweni yethu kuba nezimpi ey'nkulu uma ngabe uphuma eGibhithe. iGibhithe lezono osuke kade uphila kulona. Kunezinto ezibuhlungu ezikwehlakalelayo, ulahlekelwe izinto ey'thize obuyikhonzile njengegugu, uzenza amagugu empilweni yakho. Ube nobuhlungu, ukhalela izono zakho, kube buhlungu. Kodwa futhi uma usuphumile lapho, akusho ukuthi usuzohamba kahle-ke ungabi nayo inkinga. Uyakuholela ehlane ukuze ungasheshi ukuphindela emuva. Uma ngabe-ke uNkulunkulu yena uqobo ekuholela ehlane, ngizoxoxa nje indaba emfushane. Kunomfundisi esimaziyo nje esasimjwayele ekhaya, kwakuwumfundisi webandla engangikhulele kulona. Wahlupheka lo mfundisi, wahlupheka waze wangabi nayo nendawo yokuhlala. Wahlupheka, asiqondi ukuthi kwabangani, asiqondi kuze kube namhlanje, asiqondi ukuthi kwabangani. Kodwa akasukile kuNkulunkulu, ngoba kusho ukuthi uyathi uma efunda leli zwi akhumbule ukuthi kodwa ukhona uNkulunkulu, kusho ukuthi uyena ongifake kuleli hlane. Baningi abazalwane athi kade ephila kahle, athi uma esephuma kulelo Gibhithe kade limphilisa kahle, ahlupheke kakhulu. Kufanele ukuthi akasho njengama-Israelites ukuthi hayi eGibhithe sasidlo anyanisi nogaliki. Kodwa angasho, aqhubeka akhonza uNkulunkulu, alindele yena. Njengoba izwi lisho lithi qina, ume isibindi.
uma ngabe uzoqina ume isibini, uNkulunkulu uhleze nawe. uNkulunkulu uyehleze nabo abakwa-Israyeli besehlane. Sizokhumbula ukuthi kuleli hlane ayebahambisa kulona uNkulunkulu kwakungekho ngisho amanzi okuphuza. Kodwa uNkulunkulu kwesinye isikhathi uma ekufaka ehlane usuke efuna ukukhombisa amandla akhe ukuthi makhulu kangakanani. Usuke efuna ukuthi kuze kuphume yonke imfucuza osuke nayo, ukuthi ubaba ubani ubenginika isiwasho kwenzeka ukuthi, umama ubani ubeyangikhulekele kwenzeka ukuthi. Usuke efuna ukukhipha leyo mfucuza. So uyabahambisa ehlane endleleni ende. Kuthiwa kwakungathi bayajikajika ehlane 40 years wonke babenganqamula nje bakhuphukele entabeni behlele ngale kube sebefikile lapha beya khona. Kungalokho siphila iminyaka emingaka emhlabeni ukuthi indlela oyihambayo uyihambe noma ngabe uyabona ukuthi hayi nginganqamulela la, kodwa ulandele iso likaNkulunkulu ngoba lithi izwi lakhe usihola ngeso. Now bazalwane, siyangena ehlane, uNkulunkulu asingenise ehlane ngoba efuna ukuthi size sibuyise i-attention yethu sigxile kuye, number 1. Okwesibili, ukuthi size simuzwe ekhuluma nathi, number 2. Okwesithathu, ukuthi sithembe yena yedwa. Okwesine, ukuthi sidle ifa asibekele lona. Ngisho izinto eziwu-4. Uma ngabe-ke sesizenzile zonke lezi zinto, siyaqiniswa bazalwane ukuthi nakanjani. Ngoba phela lapha encwadini uMark, cha, abaseKorinte besibili. uPawulu ukhuluma ngobuthakathaka bakhe nangamandla kaNkulunkulu apheleliswa ebuthakathakeni. Uthi kungcono, uthi nje ngiyajabula ngobuthakathaka bami ukuze amandla kaKristu apheleliswe kimi. So uma ngabe usehlane ofakwe kulo uNkulunkulu, kumele ube nenjabulo. Kumele ungakhali ukhalela abantu abangeke bakusize ngalutho. Kumele ukuthi uma ngabe uzi ukuthi iNkosi amandla yaphela, uye kumnikazi wamandla. Uma ngabe ubona ukuthi iNkosi angisakwazi nokwenza ukuthi ukuma, uye kumnikazi. Ngike ngathi ngiyivula ifoni yami ngahlangana nobufakazi bukagogo. Angazi nokuthi ugogo ubani, kodwa nje ugogo nje ovela akhulume nje ukhona la kuma-social media. Uthi ugogo, mina ngiyayazi abantu bami imali yasezulwini. Uthi ngiyayazi imali yasezulwini. Akachazi ugogo ukuthi wayetheni, kwathiwani, uyiqala lapho indaba yakhe. Uthi ugogo kwafika intombazana yanokha, intombazana mayevula, intombazana ime esangweni ayingeni. Ithi intombazana, wegogo ngilethe imali yakho. Uthi ugogo, hawu, imali yami ebitheni? Uthi intombazana, hawu, ngadlula lapha ngaboleka imali ngelinye ilanga, gogo wanginika, ngizobuyisa leyo mali. Uthi ugogo, intombazana ngiyazi, kaze ngiyibone. Futhi nayo angazi noma iyangazi, kodwa mina ngiyazi nje nhlobo, kaze ngiyibone nhlobo. Angikaze ngiboleke muntu mina imali ngoba ngangingenayo imali. Ngangiyena nje umuntu oba nemali. Uthi intombazana uthi ngathi cha mntanami uyadideka. Uthi intombazana yabamba isandla sami yangifumbathisa imali ngaqedea. Yathi usale kahle gogo yahamba. Ngisho ukuthi ehlane okulona uNkulunkulu usuke nawe. Akwenzeki ukuthi uNkulunkulu akubeke ehlane. Uzasho ku-Isaiah lapha kuHosea, Hosea 2 verse 14. Akhulume nawe uNkulunkulu. Uthi-ke kuHosea, uthi ngalokho bhekani, ngiyakumiyenga ngimise ehlane, ngimqunge isibindi. Uma ususehlane, akekho onga-encourage noma akuqunge isibindi ngaphandle komuntu osuke kuyise kulelo hlane, uNkulunkulu uqobo lwakhe. Yikho ivesi esilifundile lithi qina ume isibindi.
Uma ngabe-ke uNkulunkulu eseqinise esekhuluma nawe, uzokhuluma nawe uNkulunkulu asho ukuthi qina uma isibindi, esekuholele ehlane. Siyakhumbula ukuthi ngisho noJesu imbala waholelwa ehlane ukuze alingwe uSathane. Wayeholwa umoya oyingcwele umholele ehlane ukuze uSathane ezomlinga emva kwey'nsuku ezingama-40. Usho njalo incwadi lapha kaMark, uMark chapter 1 to verse 12 noma verse 13, 12 kuya ku-13. Umasinyane umoya wayesemqhubela ehlane, wayekhona ehlane iy'nsuku ezingama-40 elingwa nguSathane. Wayendawonye nezilwane izingelosi zamkhonza. Ngiyayithanda-ke leyo part esekugcineni ngoba uJesu wayewuNkulunkulu. uJesu wayengesi mina uma ngingaholela ehlane uNkulunkulu uqobo lwakhe noma yena uJesu uqobo lwakhe angaba khona nami. Kodwa ngoba uJesu wayewuNkulunkulu kwamele ukuthi kuziy'ngelosi zizomkhonza ngoba lapha wayekhona kwakuyisehlane. Bazalwane, sibekelwe izinto ey'nkulu kodwa sibekwe ehlane la singafuni ukuya khona. Ngike ngibheke nje singabazalwane sincama ukuya komashonisa kunokuthi sihlale phansi ey'ndlini zethu sivale sicela ukudla kuNkulunkulu. uNkulunkulu athumele abantwana bakhe basiphe ukudla. Ngike ngabheka nje kule nyanga, ngibheka nje la ekhaya ukuthi hawu Nkosi yami asisagrosa, asikaze siyogrosa ngenxa yokuthi abazalwane abatshalile bayasipha ukudla okutshaliwe okufresh okuphuma ey'vandeni zabo. Thina sikwazi ukutshala la ekhaya ngenxa yey'nkawu ney'ndawo ezingekho. Kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi siyakudinga lokhu kudla. Eminyakeni edlule bekuthi uma kuyisehlobo ngazi ukuthi kuzoqhamuka ukudla ekhaya ngoba umama wayesekhona. Kuthi uma kuyisikhathi sikabhatata ngazi ukuthi ngizowuthola ubhatata ekhaya ngoba umama usekhona. Akusekho muntu-ke manje ekhaya. uNkulunkulu wabona ukuthi kuleli hlane kuzoqhamuka labazalwane. Akikho bazalwane ukuthi uNkulunkulu akasiphi imali yokuphila. uNkulunkulu uyasipha imali yokuphila. Kodwa futhi uNkulunkulu uyabathinta abantwana bakhe ukuthi basithengele ukudla. Basiphe ukudla, nothi ukuthi basithengele bakukhe ey'ngadini. Awukwazi ukuthi ungaze unginike irayisi ngoba uNkulunkulu ungiphile imali yokuthenga irayisi. So uNkulunkulu uyabona ukuthi anikwazi ukuzosinika inyama ngoba uNkulunkulu usiphile imali yokuthenga inyama. Usiphile imali yokuthenga amafutha. Usiphile imali yokuthenga konke nje nokhari ney'payisi nani. Kodwa manje asikwazi ukutshala obhatata nomathanga nomfino nani. uNkulunkulu ebesethinta abantu abathize ukuthi hayi wena hambisa lokhu, wena hambisa lokhu, wena hambisa lokhu. Uma ngabe kufika bese siyakwaba sikuhlukanisele abazalwane sisale nesilinganiso sifanele. Ngeke ngathi uma ngizindla ngalento ngiyibuka ngithi mina uyabona ukuthi thina kahle kahle sisehlane la sikhona siyondliwa. Esikhundleni sokukhonzwa iy'ngelosi sikhonzwa uNkulunkulu uqobo lwakhe. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngezambulo asambulela zona ngokuphila kwethu. Asivumi-ke bazalwane kuyehlane. Ngiyakhumbula ukuthi ngesinye isikhathi siphelelwe singenamali la ekhaya. Kufanele ngihambe ngiye emsebenzini upetrol ungekho. Bengiye ngishintshe iy'moto. Ngithathe nopetrol ozongihambisa ungibuyise emsebenzini ngiwubeke ngingazi ukuthi uzobe usufakwa ubani ngani. Kodwa uNkulunkulu wayekubona ukuthi kuyenzeka ngoba ngangakaze ngiboleke imali kumuntu nje ngangisaba nje ukuthi ngizothi angiboleke imali kapetrol ngangisaba, iqiniso lithi ngangisaba. Kodwa uNkulunkulu ngangivele ngithembe yena ukuthi Nkosi wena uzobona ngoba kule ndawo engikuyona ngibekwe wena. Kufanele ngiye emsebenzini, angikwazi ukuyisa incwadi ezothi ngiyagula ngingaguli. Kufanele ngiye emsebenzini ngibekwe wena kulo msebenzi nakulesi simo ngibekwe wena.
Manje mayesha ugogo ethi ngiyayazi manje imali yasezulwini ngoba yafika intombazana yamnika yayishiya futhi yahamba yangabheka emuva intombazana. uNkulunkulu uyasondla bazalwane. uNkulunkulu uyasinakekela sisehlane. uJesu wakhonzwa izingelosi ehlane. Kangakanani thina? Kusho ukuthi yena maye khona lapho nazo zikhona full time. Yikho ekumahubo ethu sizungezile emuva naphambili. Ubekile ngisho isandla sakhe phezu kwamakhanda ethu. Ngoba usizungezile kulelo hlanu kulona. Makuyena ukufake kulona ukhona. Daka baba msuku lokho uqhalaza emaceleni. Akuthi makubuhlungu idolo uthi Nkosi uJesu Kristu inkosi ulibambe ngoba ukhona. Njengoba kumakhaza nje khona abaphathwa amathambo. Makunje ukhuze loyo moya ngoba your God is there. Ukhona kanye nawe uNkulunkulu. Khona abalele phansi umkhuhlane namhlanje kunalomkhuhlane omkhulu ophumile. Utshele ukuthi Nkosi mina kuleli ke ihlane nginawe futhi ngeke uzuvume. Kwezinye izinto sivele bese siyaziyekelela ehlane. Ngiyabathanda abantwana bakwaIsrayeli. Lithi izwe engilifundile bakhuphuka behlomile. Bathi abasefesu hlomani ikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla ukumelana namaqhinga kaSathane. Asihambe kuleli hlane bazalwane sihlomile. Asingahambi sivathazela ehlane uNkulunkulu asifaka kulo ngoba yena unathi. Uzolokhu ethi ungesabi. Senginobufakazi nje obuningana la bazalwane bengitshela khona ukuthi bebeqiniswa umuntu oseceleni kwabo athi ungesabi mina nginawe. Kuyinkomba lokho kuyiproof yokuthi uNkulunkulu wethu unathi. Kuyiproof ukuthi ngempela akasishiyi. Kuyiproof ukuthi uma ekufakile ehlane uzokuphumisela ngaphesheya. Kuwubufakazi obugcwele bokuthi sizongena ehlane, kufanele singene ehlane. Ihlane lizosiqondisa lizosiqoqa. Uma uzocabanga ukuthi uma usehlane awudenguzi nje uhamba ubheke noma kuphi. Udinga icampus ezokukhombisa ukuthi manje ke usiyaduka mawushona le usuzofika emanzini noma usuzofika emgodini noma usuzokwenzeka hamba la uqonde. Campus izwi kaNkulunkulu. Futhi ngaphandle kwalo bazalwane singaduka. Ngaphandle kwezwi kaNkulunkulu ngeke siyibone indlela. Ingakho ezikhalini ezikwabasefesu 6 likhona izwi likaNkulunkulu. Ilona eliwumgogodla, ilona elisivikela kukho konke. Izwi likaNkulunkulu. Bese kuba khona nokunye ukulunga nokunye nokunye. Kodwa izwi likaNkulunkulu ilona eliwumgogodla. So bazalwane, uma ngabe sesisehlane uNkulunkulu uyakhuluma nathi. Ngishilo ukuthi kuHosea uNkulunkulu yena okhuluma nathi. Uyakhuluma nathi futhi nalaphayana ku-Exodus. Hayibo ku-Amos. Uthi uma ekhuluma nathi asilungisele lokuzayo. Uzubheke nje esabaqalisa uhambo wabatshela ukuthi kuzoba khona impi yama-Amori ngaphambi kwabo. Wayebatshela mase kufika khona ukuthi nawo. So uma usehlane uNkulunkulu uhleze ekhuluma nawe ekulungiselela isitepe esilandelayo. Kukhona abanye abazalwane abathi uma ngabe kuzokwenzeka into embi baye bagcinwe emkhulekweni. Ubathe uyayeka ukukhuleka kungayekeki. Uqhubeke ukhuleke. Kwesinye isikhathi izwi lithi nje khuleka. Ungatshela ukuthi khulekela ini. Ilapho la umoya ongcwele suke sesibubulela khona. Ngoba suke singazi ukuthi kufanele sithini. Kodwa kwesinye isikhathi kuba ungqo ukuthi khulekela usibanibani noma khulekela ukuthi ukhulekela usibanibani ungazi ukuthi unankingani. Ingoba umoya oyingcwele uNkulunkulu amthumile ukuthi asigade. uJesu Kristu umthumile ukuthi asigade. Abe umduduzi, abe uthisha wethu. Uyena osuke eqonda ngoba uthatha kukaNkulunkulu
akazenzeli okwakhe ngoba naye uNkulunkulu. Usigada endleleni yokunqoba, odwendweni lokunqoba. So ungasabi, ihlane okulona ihlane lokuthi uNkulunkulu akhulume nawe. Ihlane lokuthi uNkulunkulu akutshele okuzolandela. Ihlane lokuthi uNkulunkulu akuqinise. Ihlane lokuthi uzwe isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho. Angazi-ke bazalwane, ngithe nami ngizofunda kanye nani le ndaba. Ngoba uma ngabe sesisekugcineni uyasiqinisa umpostoli uPawulu, uyasikhumbuza ukuthi yena watshelwa. Awucabange ihlane ahambe nalo lonke uPawulu. uPawulu kuningi okwenzeka kuyena. Kodwa kukho konke wayesibhalela incwadi. Kuyafana nje nenkosi uDavide. Nenkosi uDavide kuningi okwenzeka kuyena. Kodwa konke wayenqoba ngoNkulunkulu wakhe. Kukho konke yikho sifunda amahubo namhlanje. Ngoba uDavide kwakuthi makwenzeka isigemegeme ashone ehubeni ayobhala. Amdumise uNkulunkulu. Inanso nje into bazalwane ngaphambi kokuthi nginikezwe le ndaba ebengithi sizokhuluma ngayo namhlanje. Ukudumisa uNkulunkulu noma ususenkingeni umdumise. Nasehlane umdumise uNkulunkulu. uDavide wayedumisa ngisho ehlane. Izimvu zakubo zihlaselwa ngamabhubesi. Ade uhlale phansi abhale indumiso. uDavide wayedumisa, edumisa izimpi zimmele ngapha nangapha. uDavide wayedumiswa ngisho esephendukelwe ingane yakhe isimjahe ey'nkalweni zonke. Bazalwane, ilelo hlobo uNkulunkulu alilindele ukuthi lifike phambi kwakhe. Hlobo labantwana bahlengiwe ngegazi lomntanakhe. Base beyaqonda ukuthi asihambi ngokubona. Asihambi nje ngokuhlakanipha kwethu endleleni. Khona lo osihola ngeso, futhi ngeke asidukise impela. Lize lithi izwi lakhe kukhona umendo nendlela okuyohanjwa ngayo. Ngisho abantwana bakhe beziwula angeke baze baduke ngoba iso lakhe liyobe lokhu libaholile. Ihlane-ke okulona mntakababa, akulone lokuqeda, akulone lokukubulala. Phuma kulelo hlane ungonqobile. Phuma kulelo hlane ubanjiwe isandla. Athi umhlabeleli wecilongo 117 athi uma ngabe-ke sezidinwa iy'mfana uyazithatha igone. So kwethu ukuthi simazi nje umelusi. Sazi ukuthi Nkosi uma ngabe sengiphelelwa ngamandla, wena uzongiqukula ungigone siqhubeke endleleni. Hayi umuntu ozothi mase kufika izivunguvungu athi ngisaya laphayana kwaSibanibani, inkinga nje ukuthi bakhonza amadlozi, kodwa-ke kunokuthi ngilale ngingadlile. Akekho okwabulawa ukulala engadlile. Sihlale siyincoma ngokuthi abazali bethu babengafundile, babengasebenzi, kodwa sikaze silale singadlile. Ngoba uNkulunkulu ababemkhonza kwakuwuNkulunkulu obaprovidayo as well. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu kulolu suku. Siyamdumisa ukuthi uyazinaka ngisho izidingo zethu zenyama. Awucabange uJohane uMbhaphatisi wayengenazo ney'mpahla zokushintsha. Wayengadli nokudla okudliwa yithina okufensi. Imishini yakhe kwakukwenza intando kaNkulunkulu. And wayenza. Khumbula phela uJohane wazalwa naye nje wakhula waba umntwana. Emva kwalokho wahamba wayohlala ehlane. La uNkulunkulu ayemfuna ehlala khona. Uma ngabe singenza intando kaNkulunkulu, kungakanani okungenzeka ngoba lithi izwi lakhe masingafuna yena nje konke okunye kokwenezelwa kithi. Konke esikudingayo, konke esikuthandayo, konke esikulangazelelayo siyakunikezwa khona. Kodwa uma ngabe singakwazi nje ukuthi silindele uJehova, siqine,
inhliziyo zethu zima isibindi. Sho njalo Amahubo 27 uvesi 14. Uthi lindela uJehova uqine, inhliziyo yakho imi isibindi. Yebo, lindela uJehova. Athi ku-Corinthians, athi umusa wami ukwanele, ngokuba amandla ami aphelelisiwe ebuthakathakeni bakho. Uma ungasakwazi ukuzenzela lutho, that is where God takes control. Yilapho la uNkulunkulu ethathela kuye konke. Ingalokho kunezwe lithi wabetshatha ubuhlungu bethu. Ukuthathela kuye konke. Athi umhlabeleli wamaweseli wathabathela kuye usizi lwethu. So uma ngabe sinomuntu onjalo, uma sinendawo enjalo esingaphephela kuyo, bazalwane, siyaphi? Sisifakelane emahlane angasidingi. Musa ukuthi ususehlanela ingcono, ube suyongena ehlanela iminyama kwangampela. Ngoba once waqala wafuna usizo, lithi izwi likaNkulunkulu uqale kusiwe wenza inyama ibe ingalo yakhe. Umuntu othemba kumuntu uqale kusiwe. Asibalekele isiqalekiso, asihlale ekhoneni likaJesu. Uthi uPetro, Nkosi, singayaphi ngoba amazi okuphila kuwo? Yilokho nje bazalwane, sizokhulekela phezu kwakhe, asikhuleke. uJesu Kristu inkosi, siyabonga baba izwi lakho, sebenza ngale enhlizweni zethu. uJesu Kristu inkosi, amen. Inkosi ibe nani-ke bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. SiyaHammersdale njalo ngoMgqibelo ngokusizwa inkosi. Sizojabula ukubonana nabantu bangalapho. Kunibona nje bazalwane, lithi kube kuhle kumnandi kangaka uma abangcwele behlangene. Hayi, sizojabula ukubabona abantu bangaseHammersdale. Sisiyile nasempolweni. Oh, kwamnandi, kwamnandi, kwamnandi. Siyambonga uNkulunkulu, simbonga siphezi. Uyabona nje injabulo inkulu kakhulu ekuhlanganeni nabazalwane. Nje kuyasiduduza, kuyasiqinisa abazalwane. Kusifaka ovalweni, sihlezi sisovalweni ukuthi Nkosi yami uma ngabe singakhuluma okungeyikho, siyofike sizilandulele esithini. uJesu Kristu inkosi.